Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Ake sikhulume ngendandatho. Ngibonile kuma-comment abantu bayabuza, kodwa bayakhohlwa ukuthi ngithe amavidiyo amaningi aney'mpendulo alapha ku-YouTube. Njengoba nibuza kuma-comment, ngiyaniphendula, kodwa amavidiyo ngiwafaka ku-YouTube. Nansi i-link kwi-bio uma usubuka ku-TikTok, uma usubuka khona ku-YouTube uyalazi udaba, subscribe-a uma ungakazi uku-subscribe. Ukuphupha indandatho. Ukulahleka kwendandatho yomshado. Ake sikuchaze nje lokho. Uma uyiphupha ukuthi-ke ilahlekile noma ulahlekelwe indandatho yakho yomshado. Lokho kusho ukuthi-ke kungenzeka awusamthandi umyeni wakho noma unkosikazi wakho. Kuyenzeka-ke futhi kube yizinto ezibalulekile kuwena ezizokulahlekela, njengemoto okanye umsebenzi nokunye okuningi. Uma uyiphupha uyifakile indandatho, kungase kubike inhlanhla enkulu. Kunenhlanhla nje ezayo kuwena maduzane. Kungaba-ke indandatho yethusi, eyegolide, eyedayimane noma eyesiliva, igolide. Le siliva-ke kusuke kumele izinto-ke ezimayelana nokuceba, inhlahla enkulu-ke leyo uma kuyisiliva, kuney'nhlahla ezayo. Leli phupho uyaliphupha-ke uma ushadile, yabo. Kodwa uzithole usuliphupha ufake i-ring okanye ufakwa i-ring. Ngenzela ukuthi-ke kungabi khona obuzayo uthi, hawu mina ngishadile nje, kanjani, yabo. Kuyenzeka futhi uliphuphe noma ungashadile. Uma unombuzo uyakwazi ukubuza kwi-comment, la esizobe sesikwenzela eyakho ividiyo ngokuhluka kwakho, ngoba phela nonke nibalulekile. Bese-ke ngiyayiphosta lapha ku-YouTube. Okwakho ukuthi u-subscribe ukuze uma ngiphosta impendulo i-notification izongena fast, ngokushesha, ngokuphazima kweso kuwena. Uyakwazi-ke nokusi-inbox-a lapha ku-TikTok, ucele inamba ka-WhatsApp la esizosibuza khona njalo ekuseni uma uphuphile, ukuze sizokwazi ukukuchazela onke amaphupho-ke akudidayo. Nisale kahle.